Darling, zokuqoma bonisa ugida. Hallelujah. Angibingelele ke egameni lenkosi Jesu Christ. Masemshadweni asinqumani. Hallelujah. Ngoba nami kube bekwenzeka ngabe ngithi ubuhla bunjena ngiyabuqala. Ngijabule uma kuseqhamuka ngapha embizimbele ezangapha enqutshini ngiye ngithi kushuthi ngagana kahle enqutshini ngoba kushuthi makukhona ongilandelayo kusho ukuthi ngiphathe kahle imbizimbele enqutshini nokwazi nawe uzokwenza njalo ke ntombi uzoziphatha kahle enqutshini uma konakala kuzobe kungonakala wena kuzobe konakala inqubo yonke sikuvalekile lapha ngombana kumfishane engizokwenza ngizothi ngiyakwamukela ezweni lomama ukuba umama ke omunye ngasho noma ikupho okunye kusuka kuye kodwa kwami kulula ukuthi bebe baningi abantu besifazana bebe ngabakhetha usanele kodwa ukhethe wena baningi bambhekile futhi mekashada bamthanda kakhulu nalabo bengakaze bembuke bazombuka angithi ngoba wena ukhona uyawasha uyamayinela uthi sephuma ke sanga uthi buya ngibona ngixubha umxubhisi kanti uyonukisela abanye umlomo umuntu wakamnandi yakuvivisa viva ezweni ongena kulona ushilo uceli wathi namhlanje celebrate umshado ilapho uqala umsebenzi ngosomlungu nje usiyoqala lapha ya uyoqala indlela yokuba umama ekhaya lakho akulona ke lakho khona uma kaceli bonke okuningi mina ngiye ngithi ngaba nenhlanhla ngiyamjabulela usuke eshade kukhona umamezala ngaba nenhlanhla ngathi ngishada ngafica umamezala wathi umamezala makoti uzofunda kimi konke wathi la ekhaya ngashada ke ngangashuquli nami haleluya wathi umamezala wami gogo wangibiza ngogogo wathi ngcono ungibekele ucuphucuku noma la isiphongweni wathi ngifuna ukubona ukuthi uthwele ngifuna nabanye abafana bakubona ukuthi ukhathiwe uzokwenza njalo uma ngacela kaseka lapha ekhaya egcekeni akubonakala nje sehamba ngenqodule ekhaya ngikhuluma ngegceke la kwaMdube ngikhuluma ngegceke la kwaDube asizukubona usuhamba ngevest egcekeni la kwaDube ngikhuluma ngomakoti angisho ukuthi wena mangabe uhamba ngevest uvumelekile angikuphikisi lokho mina ngifundisa wena osayoqala lapha umndeni indlela ozogqoka ngayo ayihluke unobhuti usanele vele wena wakho umzimba ufanele ubukwe usanele akungenzeki ngebhadi eseyadlula omunye uphumfo wabo kasanele esebona into efanele ngabe ibona usanele ezakhe yedwa ngiyahlonishwa emzini ngiyathobeka ngengishiyele ukuthi kuyabekezelwa kuyabekezela khona ukhuluma ngendaba ye cellphone ukuthi ungayipage
umshado omuhle kangaka sekumusa imali engaka ubulawe SMS ka 50 cent. Awumazi jathi ubethini. Lo muntu ongale ubuza ukuthi usukwephi. Akubengasho ukuthi bayojola. Bembuza ukuthi kuphi. Ibingenzeka ukuthi ngene kumntorongo ibingezile kuye lo. Angithi ngiyakuthipisa ngithi mangabe umfazi uphilisa kwesilima wenza ngathi awubonanga ubonile. Uma usubonile ukuthi kukhona la yakhona mphelezele. Amphelezeli kabi ukhombisa ukuthi khona ayibonile. Uzothi nje ubaba kabani ngeke ngiyakuphelezela yasi ngesizungu. Bese ugijima uyotshela uma wakho uma mezala umtshela uthi hey khona ngiboni kahle lapha. Uzothi hamba naye makoti hamba naye. Uhambe naye ke nawe. Akuliwa emzini emshadweni awuli nendoda yakho. Mina ngigugile manje ngizaxabana nalabo abehlala kubo. Asixabani ngempela after ngiqamba wona manga. Ngoba ngafundisa ukuthi uma ephakama mina ngishona phansi. Ngebhada ngikwazi ke mina ukuphakama vele noma ngabe kunini. Ngoba ngafundisa ukuthi inkosi yami leya. Inkosi yakho enawe leya. Oya kuyona. Uzoyibekezelela. Kuthiwa basithande bayehluleka ukusithanda. Kuthiwa thina kwethu ukuthi sibathobekele. Kodwa bona vele bayahluleka ukuthanda. Indlela yabo ke ukuthi bayathanda ukuthi uzophathela u2 litha wekhokhi uma uthi uthatha 2 litha wekhokhi. Uzophathela lokho nje akuthandayo. Kuzobe kuyindlela yokukutshela ukuthi uyakuthanda. Kodwa nawe sanele umtshele emncane uyadinga ukutshelwa. Ngalokho sithi yena sibizwa ngosithathi lapha na eShoprite. Kuthiwa woza sithathi kusho kumina. Lento engayizwe ehlini. Ujabulisa ukuthi awukhona lo theke sithathe esho kimi. Ethi waza sithando esho mina ukulandela ukulayini ebiza mina usithando. Wena ungambizi mbizi. Ngithi lokho kungenzekanga. Ukuthi lapha nje ntombi. Uyamthanda na?
Saya